Awu, sanibonani Mzansi, sanibonani bafowethu, sanibonani nonke nje eSouth Africa. Namhlanje ngifikelwe nje usizi lodwa mangicabanga ngiphinde ngibuka ngamehlami izinto ezenzakalayo la ngaphandle. Sikhona njengabalaphi bendabuko sibona abantu begconana enkundleni zokuxhumana baze bafike la kufanele khona ngabe bakhipha imfihlo zobunyanga. Angikwazi lokhu ukuthi ngabe kuchazani ngoba uma ngabe sithi sibuka mina nje mangithi ngiyakubuka ngibuka umkhulu ubudlapha bokungakwazi ukuzibamba nanokuzikhuza abantu bebadala ngoba manje sebazohamba laba bantu bamoshe ubunyanga, bamoshe abelaphi bendabuko. Ngiyakhala kakhulu emadoda. Uyabona nje nina enixabanayo ningazi ukuthi yini leni ibangayo kangaka. Mabalengwe nawe Khehlelezi, ngiyafisa wemadoda ukuke ngithola ithuba nje ngelilanga nginihlanganise nginixoxise nje ngike nginitshele ububi nobuhle balento eniyenzayo ngoba kungenzeka ukuthi oyedwa wena akaboni. Ungizwe nje umdala kabi ungizwe. Soze uyaqhakaza ngisho ekhanda. Kodwa kufanele ngabe uyabakhuza obaba laba abagangayo. Ngoba useduzane kwakhe uKhehlelezi kufanele ngabe uyabakhuza. Ake sithi ke madoda uma ngabe nithola ithuba kufanele nihlale phansi nikhulume lento. Nathi ukuthi sihlala kude nje le koJozini kube kuthiwa ngiseduzane eThekwini bengifuna ukuthi nginidibanise nje bafowethu ngimncane ngingemncane ngokomsebenzi wedlozi ngoba njengamanje ngikhulumela emsebenzweni wedlozi. Lo mkhuba wokuxabana ku social network awuphele ngoba nisibukanisa nabantu, nisibukanisa nezwe. Asiwa amasonto thina siza inkonzo lezi exabanayo kuthiwa bangubufundisi. Thina sibanga ubunyanga. Ubunyanga bubangwa ngoba ubunyanga buyisiphiwo sasekhaya. Uyazi nje Ntombela Mabalengwe, uyazi nawe umdala ebunyangeni, umdala nangokweminyaka. Mangabe uKhehlelezi kukhona izinto ayikhulumayo ngiyacela uvela umyeke ungasamphenduli okungcono nawe Khehlelezi kanjalo ukuze sivikele lo mnotho wobunyanga ungaphumeli kubantu kungafanele uphumele kubo. Umuntu ongelaphi esezokwazi imfihlo yobunyanga ukuthi hayi uKhehlelezi njengoba nje enza njena wenze nje unikeza umqondo manje kumuntu osuke engalaphi ukuthi kusho ukuthi lento enziwa zinyanga kanje ayikho. Mina ngiyinyanga yaseJozini sengilimele. Uyabona mangidibana nomuntu ozokhuluma kanjalo. So ngiyacela madoda ngiyakhuza kakhulu nje lo mkhuba ngicela siuyekeni nje bafowethu nibadala kabi nje ukuthi ningahambe nilwa enkundleni zokuxhumana. Siyanikhuza singabe lapha endabuko niyasazi futhi siyazana nje nani ukuthi phela ngoba sinakene kodwa nje siyazana nani kakhulu. Impilo yenu siyayibona iphezulu kakhulu kodwa ke ayingabi phezulu bese ihlambalaza umsebenzi wethomo nomsebenzi wedlozi. Ngiyacela nje kunjalo nje bafowethu.